Zama basho bengicela sithi ngum kancane lalela ngiyazi ukuthi kuningi osekenzekile phakathi kwethu kodwa phela sihlala ngaphansi kophahla lunye ngakho kasikwazi ukuthi siyekele izinto ukuthi zigcine seziyile ndlela eziyiyona. Angiliboni iphutha lokuthi izinto zingale ndlela eziyiyona. Phinde kusho ngoba ngangishilo ukuthi anginanxa nawe, anginankinga nawe. Asiyeke nje izinto zibe ilento eziyiyona. Angazi mhlawumbe kukhona nokunye. Hayi cha. Ikona nje phela ukuthi ngiyabona ukuthi lo mfana kaMagwazi usemninganyana la emagcekeni. Manje kusho ukuthi lento yena serious ngempela. Kakhulu. Ave serious kakhulu. Futhi ngiyacela bandla ukuthi ungangonela izinto. Ngiyakwazi wena. Phinde kuhle ayikho into ephinde yenzeke phakathi kwethu. Phinde. Hayi kulungile. Hayi, Dad. Hawu, yini konto ekhohliwe? Hayi, angikhohlwa ngalutho nkosikazi. Sewuqedile baba. Yini baba kwenzakalani? Angibuyeli lapha mina. Angibuyeli. Hawu, baba, phefumula kahle phela. Hayi mama. Uthi wena mangibuya lapha endumseni nomzala ngibuka kanjani mina wena? Hayi. Khumbuka ukuthi siyenzelani lento. Iphupho lethu. Awucabanga siphethe ingane yethu. Hey. Hayi. Nami ngalungile la nto wazi ukuthi sindawo. Vele sindawonye. Hamba ke baba kusashisa kusanje. Lungila-ke emakhaya. Lungila ukhuluma ngesimo sezulu. Hamba. Kulibhebhe. Hamba kusamanje kusashisa. Oh. Hayi. Hamba ngizokulinda khona la. Wenkosikazi. Nkosi yami baba yike indaba hamba. Hayi cha. Push your side.